Eyi uthukuthele mfana. Uthukuthela into entukuthelo yakho iyona ezodala ukuthi izinto zakho zingakulungeli. Wena ngifuna ungitshele ukuthi ubani obulala ubaba wami finish. Seduze futhi nizobe nikho ekhona ngesikhathi nimfihla lo lo baba wakho. Mina kufanele ngikuqinisekise nje ukuthi lo muntu osondelene nathi owenze lento kubaba uyaqhela kulomndeni futhi uyahamba nasemhlabeni. Ngifihleni ngingabonakali. Cima lobufakazi. Sengikwenzile bekufanele ngikwenze. Ulindani baba, umfana wakho. Inhloso yakho ukuyiphindiselela kulabantu abasithathele wena. Kodwa manje ngimbona ezongena ebishini olukhulu. Azohluleka futhi ukuphuma kulona. Umama. Asikho nesidingo sokuthi kulokhu kubuzwa nje bafo mina ngiyamazi umuntu owenze le nto le. Angifuni ukuthi aze aqale nje amaphoyisa athi ayaphenya. Owenze le nto kuduma kude. Ngithi akahambe naye. Umhlengi ungibizile wathi ucela ukuzovela ekhaya. Usumtshelile? Cha mama ngikamtsheli. Kunzima nawe yazi akukho lula. Baba nawe mama. Cha nginesiqiniseko ngempela nginesiqiniseko ngize ngisithatha manje. Ukuthi nje khona ekufanele ngikutshele kona ngaphambi kokuthi siqhubeke phambili ney'nhlelo. Uma ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi yini le ngako kumele sikhulume ngayo yazi. Hey Mphemba. Angazi ngempela ukuthi uzoyithatha kanjani le nto. Kodwa Nozipho. Kusukela ekuqaleni nje wena ukazi waba nenkinga ukuthi uthule imithwalo yakho kimi. Ngicela ukuthi ungaqaliki manje lide kabi bangisilambile mina nawe. Cha Kodide ukuthi nje selokwashona ubaba izinto zishintshile nje lapha ekhaya. Nangi noLindani naye ngapha. And leyo nto izoba nomthelela omubi ebudlelwaneni bethu. Gcine sekuphazamiseka nalento esizama ukuyenza mina nawe. Ingakho-ke kufanele uphumele obala. Kufanele phela ngikwazi nami ukuthi ngihlele ngendlela engingahlela ngayo. Ngoba phela omalume bona basendleleni akusensuku zatshwala nje. Hey, angazi ngiyabona mama esekikiza. Yazi sithandwa sami, ayikho into ejabulisa njengokusula umzali inyembezi ngale ndlela. Yenzani? Ngiyakuzwa themba lami. Kodwa-ke ngicela ukuthi siqale le nto esize ngayo. Yini ngampela yini kushaya yini vele? Eyi, Phemba ukuthi ngike ngazama ukushisa impepho namhlanje lapha ekhaya. Ngizama ukukhuluma nobaba ngimcela sikhanyisele. Eyi, nangale ndaba lindani. Yavela impepho yavele yagcwala amanzi. Hayi bo. Noma ngingeke ngize ngibe nayo incazelo ephelele ngale nto impepho. Vele nami angiyena umuntu wesintu wazi indaba zempepho. Kodwa-ke into yesintu engiyaziyo nje ukuthi nje iba ney'ncazelo ey'ningi ey'hlukene. Kodwa-ke ngolwazi oluncane enginalo into engiyaziyo ukuthi umuntu wesifazane futhi omncane nje egcekeni hhayi ngeke akayishisi impepho. Mhlawumbe ingakho-ke nje imane yagcwala amanzi kanjalo. Hawu. Hayi, ngaba ngcono uma uthi impepho igcwala amanzi ngoba kumile isimo esishoyo, hhayi ngoba kuwukuthi ubaba akajabule ngokuthi thina sindawonye. Hhayi ngeke. Uduma kodwa hamba emhlabeni azi kahle nje mina ngendlela engizwa ngayo ngawo. Ubudlelwane bethu kade bazi kahle, azi ukuthi futhi ukuthi ngiyimisela kangakanani ngawo. Ngakho nje angikholwa ukuthi ngingaba ileyo nto kaduma kude. Into engiyaziyo nje ithemba lami ukuthi umuhle. Ngicela ukuthi ungangingabazi futhi lokho. Yabona nje into engiyaziyo omalume nje bayeza basendleleni. Hayi phela inkabi iyasutha le. Ungaze uyithi uyithwalise umthwalo omningi. Usazophuma ngengalo lapha uze lapha koNtuli. Usazothwala imithwalo yakhona. So nje ngicela ukuthi ungakhathazeki kakhulu ngalokho. Kuyangijabulisa uzalwa mfana. Kodwa ngicela ungithembise into eyodwa. Ukuthi noma ngathiwa kwenzakalani phakathi kwami nawe kodwa ungangishiyi. Asala. Dardarif. Eh? Ay, sos. Shot machinista. Ethu G. Elose. Diaref. Awu, baba, akwazi ukuthi ngobhadakazi bona usuhlalele iphuzo. Ha? Oh, uyabona nje umuntu ungakubuka nje. Akukho la kubhalwe khona ukuphuza ngesikhathi esithile, ubuye ngesikhathi esithile. So long unemali, thenga uphuze. Kodwa-ke ubaba uyazi ukuthi le yakho kuzofanele siyikhulume. Amadoka aphuma ngapha nangapha. Wena kodwa awufani. Kuzofanele ukhule, uyimele ndoda. Wena ukhohlwa into yokuthi singabantu asifani izimo zethu. Yabona mina ngisanda kushonelwa ubaba obesebenza enkontrakini enemali yonke. Sengilinde nje ukuthi kufike ummeli lathi. Lindani kuka-Act of 1977 now 100,000 wakho. Linda. Kusekuhle phambili la. Kulungile, ake ngihambe nami ngiyosebenzela kwami-ke 100,000 wami. Ungakahambi. Siyahlangana phela izinto zingavuma nje. Ngikhulume nendoda ompintshi izolo. Nawe uyazi-ke idume ngani. Ithe ho uyamsumpula lo muntu ngobulala ubaba. Baba, ngiyaphinda ngiyasho. Ake ukuthi kulinda kancane umkhono wamaphoyisa. Uba uNtuli indoda yeBhayibheli. Kanti-ke Yini? Sothi sesizoba ubuhlobo. Eh akukho ubuhlobo obuzokwakhiwa la. Kwale nto ezomhlengi noNozipho. Ngeke ize isebenze umsuzo wodwa le nto yakho. Uyazi ukuthi izolo bebehlile bekhuluma ngazo nezinto zakho. Ngitshele unimisele ngokwenze njani ngokulobolana kwakho. Mfoka baba, mina ngino-amukelo walahle unini emncane webele. Indoda yakhe ethu ungazi imali yaphuma noma imali yashona. Nginonozipho uyitshitshe engazi ethini. Uma ucabanga nje ngingamlobola ngani? Hayi uyashaya ke lapha nami phela kwezokulobola angiboni ukuthi ungakhamba ngabe kodwa kulungile ngizokuzabalazela mina ngizobaqhatha. Lona nimeqeda ukukhokha ngiyabaqhatha baxabana. Siyazwana phela nawe siyazana futhi. Siphila njani majita sithanda ukukhipha majita. Uzojaya nakumntwana eplash uzama ukungichaza. Bayathwa. Uthini mina manje Dumakude? Nami ngimangele njengawe nje. Lo mfana uthi usola ukuthi uDubu yena wabulala umfowethu. Impela ngiyafisa nami ukuziphindiselela umuntu owabulala umfowethu. Kodwa kulokhu ngibona ngathi ngizobe ngiyageja impela. Hhayi-ke mina Sihlangu into ebengikubizele yona la bengifuna uzongilalelisa amalobolo kaNozipho njengoba umfana wamfundisi nje uMhlengi efisa ukuzomkhokhela la ekhaya. Ngibona ukuthi kuwumqondo omuhle lokho ukuthi sithi sisasebumnyameni sesiyaganiselana. Phela amabiyela ukuthi inzila uyigqokile akusho ukuthi ayikhulula ngokusemthethweni. Dumukede wadli kahle ukuthi umfoni bengeke ngize ngimzilele mina ngendlela angihlukumeze ngakhona. Futhi ukuthi angimzilelanga ukuthi kuchaza ukuthi uNozipho akazolotsholwa. Hhayi, umbhedo lo. Hayibo, wena ufunani lo la? Nozipho. Hey, ungangikhuzi wena. Ungangikhuzi. Wena ubaba ushone ungasangeni la ekhaya. Manje wena uma usuyaqhamuka uzomtshela ngendaba zami zamalobolo, ungani ufuna ungimoshela izinto vele? Nozipho. Thula wena. Angifuni ukuba ngazi sengilahlelwe inhlonipho, kodwa ngiyabona kuzogcina lapho. Wena ubaba eshona la emhlabeni, wena ubungasangeni la ekhaya. Bekufanele uhlabe imbuzi emhlophe ungene ngayo lapha egeyithini. Ucabanga ukuthi angiyazi yonke leyo nto? Ucabanga ukuthi wazini wena? Ucabanga ukuthi wazini ngami? Ngawe nonyoko. Yazi ukuthini? Ngizocela ke niyeke lento eniyenza emzini wami. Futhi nithule ngoba nizogcina senikhuluma ngezinto enizogcina seniyisola ngazo. Wena Nozipho ukuthi uSihlangu awufuni waxabana nobaba wakho akusho awungeni ndaweni lapho. Okufuna ukwazi ukuthi uSihlangu amalobolo akho uzowamela uthanda wena ungathandi. Futhi selapho ke nje. Umtshelile uMhlengi? Angimtshelanga ma. Ngiyamthanda ngizothi uma ngabe ungasangixoleli. Mabiyela. Ufuna ungithatha umkhwenyana akazi ngomntombi kaNozipho? Nozipho lalela. Lokho kuwumtshontsha inkomo nomendo lokho. Hlala phansi futhi musukusimela. Yebo. Isikhathi sami kangaka. Yo, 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 yo. Wee, ukhasha ngishila lesinkwa. Awumakhumba ke useless bread nakushinto nje. Okay, uthi ngizodlala ama noodles uzoyibona nje lengane yakhe. Ngidlela wona. Yazi mama iqiniso ukuthi ngiyasaba ukumtshela. Yazi izolo ngihlelesi ngiphambi kwakhe. Angazi uyiqala kuphi lento uma ngizibazama ukumtshela. Engakusho-ke mina ntombazana, ngeke size sihlale la sigcwale umsele. Sibize iy'nkomo zentombi nto. Sibe sazi kahle ukuthi inefayela lapha eswidi. Sihlangu nawe usungaziqoshamisa amazwi kangaka. Angiqoshamisi lutho la. Khuluma iqiniso lilodwa. Ngiyimina nje ngeke ngize ngilobole umuntu engazi kahle ukuthi uzongigulisa ngishiye ngidla amaphilisi ngimncane ngingaka. Yazi nenza ngathi iphutha lami yonke lento. Mntanami akulona iphutha lakho leli. Sizama ukucacisa la ukuthi amadoda awafani futhi awaboni into ngendlela efanayo. Uma ukuthi lo kufuna kuchitheke, kufuna kuchitheke kusemanje singabulindi buze bugaywe. Kodwa-ke mina owami uMhlengi ngiyamazi ungithembisile ukuthi akukho lutho oluzomenza ukuthi ashintshe. Ayikho into ezomenza ngishiye. Pho kungani ungamtsheli? Angithi uyabona ukuthi kungenzeka angayizwa yonke lento le. Kanti-ke ntombazane wazi ukuthi noma sebeyilethile iy'nkomo nemali leyo bangashintsha umkhwenyana uma ukuthi akayizwa kahle leyo nto. Mabiyela uyangazi ukuthi ngitholakalaphi uma usuyilungisile zonke ezomuzi wakho. Hey. Awuzongena bese sambe vele ngiyazi mina nawe sangandawonye. Ngena ngale. Hamba kahle ndoda amadoda. Ah, cha akufani mfo baba. Siyagwinya nje noma kushisa kunjalo. Niyagwinya, yini nigwinya eshisayo? Hey mfo baba, ngicabanga ukuthi ingane sizobuya esikoleni. Asivele sihambeni. Hey buka ubuya nangalesikhathi. We mfethu umsebenzi kanti lona uhloniphile. Usanda kuwuthola nje kanje mfethu. Usufuna ulahlekelwa yiwona futhi. Hayi ungayikhathazi ngalokho. Induna esisheshe sikhulula. Ngoba ke sekusigaba sokuthi kufa ukhonkolo kanti ke futhi intandane izofika khona kusasa. Asivele sihambe mfo baba. Hey ndoda. Khangiwasami mfethu. Khona udaba ngithi ngifuna silibhunga mina nawe la. Ukuze ningaze usiphazamise nje nakusasa. Ngicabanga ukuthi alukho mayelana noZipho ngoba ngikho emseni ukukhuluma ngakho njengamanje. Mayelana naye impela-ke mfethu. Uyabona mina mfethu, ngiyazi ukuthi wena uyithanda kangakanani leya ntokazi. Futhi ngiyazi ukuthi usuzama amahlandla amaningi uzama ukuyithola kodwa hhayi lutho wahluleka. Manje ngalokho indoda iyangibhidlela yini? Nginalo lonke ilungelo lokukwenza lokho. Kodwa manje ngeke ngize ngikwenze, uyangazi ngumuntu onjani. Yabona mina mfethu into engingayifisi ukuthi kube khona ubutha phakathi kwethu. Mina nawe mfethu sizinsizwa. So asikwazi ukuthi singaxatshaniswa intombazane. Uma kambe singenza lokho ngabe kukhombisa ubushimane obukhulu kabi. Ya, ngicabanga ukuthi uwena ongazi kangcono futhi nguwena ongaba ufakazi. Ngiyazi ukuthi wena naye senibe nezivumelwano. Futhi ke mina nawe asikaze saphihilana sakolotelana nangamazwi. Yikho ukuthi sifuna into eyodwa esingeke sikwazi futhi ukuyithola kanye kanye. Kunjalo-ke impela ngoba nayo intokazi ngeke izisijabulise kanye naye ngendlela efanayo. Kodwa ke ngizocela into eyodwa mfo kababa. Ngizocela umthando noZipho. Umnikeze lempatha ayifisayo. Nothando nenhlonipho. Umthande ngale ndlela ukuthi ngisho ngathi ngithola imali kusasa ukumlobola, ngingafisi ukubuya ngizoma endleleni nini nobabili. Wazi ukuthi ukujabula kwakhe ukujabula kwami. Hayi, ivuthiwe ingqwele. Isha nesobho manje ayihlehle ikhuni. Hayibo, inceku yazi into engqwele ngoba phela kugcwele abahedeni lapha. Izwani, hayi asimane sihamba uthe ujahile. Bathi usufona njalo-ke nje manje makalindani. Abantu boze basole. Awu kwahle bazobe besolana. Ngimdala kabi mina manje nalezo zinto lezo. Singayazi yini indaba emangeni. Phela umfowethu akakubonanga konke lokho mhlazane esola ukuthi ngumudla etheni. Eyi awukwahle mfethu lokubheda. Yazi ngikhathazeke kabi la ngifuna ungisize. Lokhu uhambile la uNozipho uyivalele endlini uyakhala uwaya waya. Manje nami angisazi. Sekuze ngifile ngathi uthi mina manje onephutha kuyona yonke lento le. Hayi bo, angithi uyazi ukuthi wena kusile iphutha lakho lelo. Ngeke lo yakhala akhiphe usizi ngaphakathi kuyena. Awusho ummeli kamfowethu akaze akufonele kuze kube manje. Hey! Wemfethu ezinye zezinto ezisazongisanganisa ikhanda lezo. Futhi-ke njengoba nje noduma kude hambe singasezwani, yazi ngave nginovalo naleyo nto. Sobala ukuthi uthwele, angathi uzomdinga umuntu ozokusiza. Eyi khona kuningi ngampela njengoba nalo mfana nje amshiye la ekhaya eyinto yotshwala nje into engayazi ngizoyithini. Khululeka ngoLindani. Kahle kahle nje khululeka ngikhona mina noma yinini. Hey ngiyabonga ngokungangilahli noma nakule mizuzu enzima kanje. Uyayibona-ke lento engikhuluma ngayo. Lo mama iyodwa nje into ayidingayo, uthando nje kuphela. Ilona-ke lona mina engizomnika lona. Bese sithatha le mali leyo ezophumela uDumakude. Mina nawe sibe u-Mr and Mrs Shange forever. Noma ngabe yini sithandwa sami, mina nginankinga as long nje ungizolala naye. Okunye nokunye ngingakuxolela, kodwa leyo cha angivumi. Ithi ngisawugeza, sokusuke isikhuluma. Khululeka nje Thobeka ngalokho, angikwazi ukuzehlisa isithunzi ngaleyo ndlela. Lo mama mdala kabi ukuthi ngingalala naye. Lulambile amanodlisi wami ngiwabona. Akashintshi lutho uthi angikuzali. Ubaba wakho uzokuthengela amanodlisi aphinde akuphekele wona futhi. Ah bafana uke wadla abantu. Cha baba amanodlisi wami ngiwabona futhi la ekhaya phezulu. Hawu Thembi wenze njani manje usayenze ngisho namanodlisi ingane. Ngiyadideka mayithi ayiwaboni. Wekhaya mina nginey'nkinga ey'ningi ka futhi ngikhathele ukuthi ngaloku ngiqophisana nawe ngamazwi. Ubani obethe suqophisana ngamazwi? Bafana abangena sisikhona. Ngiyekamereni. Uyazi ukuthini Thembi? Awukwazi ukuthi ungavuka uyinyekela kosofa. Uphuze utshwala phambi kwengane yami. Udla amanodlisi abo bese umthetho awufuna uqophisana ngamazwi nami. Uyayazi into esiqhatha nawe ngiyayazi ukuthi yini ukuthi uvuma wangane yakho azokufuhleka ngengane. Uyimanje uvuma futhi ukuthi umhlenga akugibele ekhanda azolobola umuntu omthandayo. Zonke lezo inkinga zakho bese uyithwesa mina. Uyabona Thembisile lezi zinto ngalezi engansibande. Angifisi nangelilodwa ilanga ukwenza ihlazo udicelela umuzi kababa phansi. Ihlazo lifana nalo mama wengane okhuluma ngayo. Ihlazo lifana nawe uqobo. Uyazi ukuthi sengikubekezelele kakhulu. Mhlawumbe sekufanele kube khona engikwenzayo ngalokho. Uyadlala wena ngeke uxoshe mina le ekhaya. Yeke le ngane yakho engahlawuliwe. Ingane engahlawuliwe ihlala kona nalume hayi la ekhaya. Wenzani manje? Wenzani? Yiyo lento le ekwenza ukuthi ukhulume ngathi wakhulela ehlathini. Uyazi ukuthini wena? Ufuna ukusina ukubuka. Ngiyimina nje ngeke ngize ngilobole umuntu engazi kahle ukuthi uzongigulisa ngishiye ngidla amaphilisi ngimncane ngingane. Uma ukuthi lo ufuna buchitheke, ufuna buchitheke kusemanje singaphindi buze bugaywe. Kanti ke ntombazane wazi ukuthi noma sebeyilethile inkomo nemali leyo bangashintsha umkhwenyana uma ukuthi akayizwa kahle leyo nto. Kungani ungamtsheli? Kungani ungamtsheli? Baba Mvelinqangi, ngiyasondela ngisakuwe. Anginamuntu, anginameseki. Ngike ngazama ukuxhumana nalowo obengiseka esaphila, kodwa kwangenzeka. Nginethemba lokuthi le yiyona ndlela yokuxhumana nawe. Ngicela ungibonise indlela, ungikhanyisele indlela entokozweni. Ngoba manje ngithwele amacala abazali bami. Ngithwele amacala engingawazi. Kuthiwa yonke into yenzeka ngentando yakho. Ukusho ukuthi nalena uma ngabe kuyindlela engingezukwazi ukuxhumana ngayo nawe. Kuyobe mina ngilahlwe yonke indawo. Ngilahlwe empepheni. Ngabuye ngalahlwa nasemkhulekweni. Amen. Oh, mfowethu. Awu. Phela mina mfowethu uyazi ukuthi mina angizazi izinto lezi zomalobola noma khonga. Hayi, phela mina ngasuka ngakhetha inkosi. Ewe. Kodwa ke phela siyenze ibe yinhle into yomfana. Phela mina ngilandelanga kakhulu entweni zesintu. Hayi kodwa phela umfana ushaye itshitshi, itshitshi phela leli. Nginethemba neqiniso lokuthi hayi Umakoti ngempela loya. Hayi. Kulungile mfowethu. Amen. Kodwa ke nawe baba, ususho sengathi nje awukaze nje wawothi baba. Phela baba kumele nawe uvame ukuhlehla ezintweni zakho. Ngoba phela ngisho nomndeni lo kuzomela ulandele wena. Kungenjalo uyobona izinto sezonakala zonke uma wena uzovama ukuhlehla ezintweni zakho. Cha, kodwa phela nkosikazi, umfowethu uMthunzi mina hayi ngimthembile. Unolimi olushelelekayo umfowethu. Entweni ezifana nalezi. Hawu, izona. Oh, khona ngabe umlindele nkosikazi. Cha. Awuna ngivuma. Ha, mfana, ube wayini la. Amen, amen, amen. Kwenzenjani mfana wanje? Amen ngomphema. Hawu. Kahle mfana. Ukushiba nje uyisho. Usungazuyinikela etshwaleni. Eh? Vele waya la ngifuna siye khona impela. Uhlale kosofa wena sixoxe. Uhlale baba ubona osofa. Baba, awutshela lento ihambe odakala le kude. Hayi la. Hayi nkosikazi asemiyeke umfana. Simuzwe ukuthi umfana ufuna ukuthini. Phela umfana useseyinhlungu inkosikazi. Cha mina futhi ke nje angizile ukuthi silokhu sihleka silokhu sixoxa senzani. Ngizonitshela nje ukuthi sengiyazi ukuthi ubaba lo ubaba. Mfana kodwa kade saqala sikhuza ngale. Hayi futhi ngeke nisaphinde ningikhuze ngoba ngizokutshela ukuthi ngiyile sangomeni lapha. Sangitshela la empempeni zamehlo ukuthi uwe obulala ubaba. Baba, Ngoba ubufunani? Eh, ubufuna ukuthi mayefa. Thatha imali zakhe. Noma mhlawumbe ufuna ukungena uma. Phela siyazi ukuthi uma umfundisi azali inyumba. Baba, kwanele ke manje. Lo mfana ngithi akaphume la endlini ngoba kungenjalo mina ngizothuka ngisukume lo mfana ngimgqeme ingozi. Qhama qhama mari lokuqhubeka qhama nina. Ngicabanga ukuthi nizocasha ngemva kwamekusana kwemavatho zesonto. Nenza ukonakala la. Ngeke. Uma yilokho aqala ukujoyina le nkonzo yenu. Azange aphinda zona ngoba kwenze njani? Sekwanakala. Ngoba kwenze njani? Sekwanele ke manje. Lalela mfana ngicela uphumele. Ungcolisa igama lami. Ungcolisa igama lami emphakathini. Phumela mfana. Suka. Hayi kahle. Thatha into yakho, thatha into yakho sami. Phum. Phumela mfana. Songcolisa igama lami emphakathini. Phum. Angene usinana amakhulu madoda. Usinana wendawo. Ngithe akaphume lo mfana la endlini. Awufuni ukuphuma. Awuzange ukuthi ufuna uphume. Ufuna ukuphuma ngesizulu. Ngizophuma phela manje yini wena lokhu usenza ngcono la? Manje kuthiwa olobola itshitshi. Wawalibona itshitshi eli-HIV positive. Uthini? Uthini? Yebo.